Nkosikazi. Hayi ukudla sokulungile baba. Sokuright. Sindigeza izandla baba. Oh, okay. Hey. Izandla isikhanda sami. Hey. Mina bese ngizwa lokujonga lapha ngithi kathi umama wakho. Sizubuthobo. Ngithatha uqeda ukupheka. Hayi bo hlala ndini baba, hlala ndini baba. Hlala ndini baba. Semangela ukuthi ukuthi kathi umama umuntu wapheke engasaqedi. Engasaqedi. Nangu umngani baba. Alright. Nangu umngani baba. Asidle phela Nkosi. Asidleni baba. Semangela ukuthi kathi vele umuntu kathi sokuthe. Ukuthi. Asidleni baba. Kanti manje ufakela mina inyama shwasanda swami ngitsho Hayi dlanini baba. Mina yakwasimpida engithanda ekho liboni nje so. Isandwa sami ngiyakuthanda. Wena angifuni ukuzwa lutho ngami. Umuntu uyakwazi? Angifuni ukuzwa lutho. Ngifuna ukwenza best favor. Baba, kasele senzeni baba? Dlani inyama. Asoze udle impida yonke. Ngapha mina ngidla inyama. Nkosikazi wena ungadli hayi akuyenzi. Baba selithatha isithole semela inyama. Hayi dlana nkosikazi. Dlana sithanda sami. Dlana. Vele phela lokhu ke ungasayi kungayenzi. Ngeke kungayenzi baba. Manje nkosikazi wena udle inyama. Thina amadoda sesiphonga ukudla. Kodwa hayi baba, hayi kodwa thathanini baba la kwazi mina ngiyithanda. Dlana nkosikazi, dlana. Baba. Nkosikazi. Ayisayide baba. Ayidlana nkosikazi, dlana. Oh baba kodwa. Baba. Baba.